Shaya Stata abafowethu. Shaya Stata abafotografi. Umfutongo maphengo ngingangabafuna sibele esontweni inyoni kamakhala ekhaleni uzulu engasekulima uyolima uzodliwa insimbi yamadoda usolda simphunga umayibhembesa yena ayibhembeselayo inga ematayi egayela umelebele yagayela uzulu igayela uguqu igayela impangiso igayela umthiyaso madaka yagayela ubulawayo yagayela osuthu yagayela abaqolosi yagayela uzwela umvuthu uzashiye uzinto zimlingwane zimnengwa zonkana ushishilisa kwemaholo abele imphendule umlambo waze indlovu izingwenya kuyama zawudla sewulokonolela umlambo umthumile kabi mlambo umthuma kwabayizalweni ngivele sisivalo usondi umhlengo Zokushaya ngoba uyazi kahle lento kodwa ngiyabonga bafowethu asilehleni bafowethu sikhuphe isithombe sona asilehleni sonke bafowethu ngiyacela asilehleni nje bafowethu asilehleni Hey, asiqheleni Thank you.
Umuntu wakho ndaba ezitha usunga ngawe njengoba besifikile na izolo sakhuluma nawe namanje sizakhuluma nawe lo muzi usunga ngawe usuyaqala umsebenzi abacelele yona amabutho kuba ukhunjulwe njalo njengonduna nkulu kaZulu bakhona abaseKhabonyongo benza nemndlunkulu yonke eyigane isebulo isile sebuzayo nendovukazi uMazungu phakathi kwabo abadala bakhona nomntwana uThulani ukhona kumele abakwaZulu ngakho-ke ngiyazi ukuthi umntwana omkhulu anganesikhwele sokuthi akakwaba bekho cha baphelele mageba sesiyawuqala umsebenzi Shane kwesizwe ngiyakhuleka eNdlunkulu kaNkosi amakhosi asendlunkulu nabantwana kumhlonishwa uNdunankulu esifundazwe baba uNtuli ngiyabingelela kumhlonishwa uNgqongqoshe ubaba uHlabisa uNgqongqoshe wezohulumeni basemakhaya nobuholi bomdabu ngiyakhuleka enkosini yesizwe sabathuleza engundunankulu wesilo noZulu abahlonishwa uNgqongqoshe uZondi uNgqongqoshe uMadlopha Mthethwa uNgqongqoshe usekela uNgqongqoshe uNkhuleko Hlengwa abahlonishwa izimeya imeya lapha ekhaya baba uNtshangase umeya uKhumalo wedistrict izimeya zonke umndeni wonke waMashenge nomndeni wonke kaZulu sanibonani sengicela ke sibe neorder bakithi ngizothathela nje lo 2 minutes nishuthe bese niyagudluka ngoba ngicela singaphithizeli la ekhanda likaMntwana ikona nje besibeka befundisi kuphela kodwa ke shuthani ke abantu kwethu bese niyaqhela niye ngale nje hayi la ekhanda lembabazane kungako nesango silibuyisele ngale ukuze kungaphithizeli ngapha ekhanda lembabazane maniqeda lokho ke sengizobe sengicela abefundisi ke benze umsebenzi bayazi ke into abazoyenza ngiteteleni ngikwazi abantu ngizokwenza kahle sonke nje siyasuka ngapha sonke ngoba manje abantu basifika ngizocela la kusala abafundisi bawu2 kuphela abafundisi hayi sisho yilanga sonke suka lesambela sonke ngishilo ngathi noma liyana noma linjani izambrela ngiyiceli ngishilo nje kahle isiphithiphithi nje umnikazi walomcimbi isiphithiphithi into angayifuni
asingaphithizeli lapha nje ekhanda likaMntwana sokani mntaba sokani yini osibekele akaze uqala abafundi abaqala manje saphithizela ekhanda lembabazana usoshothile mina ngamane ngani mina ngizodlala befundisi ingangani baba thusini uKristu inkosi uKristu uyinkosi usehlulwa isikhathi ukuba bekonzeka benyohlabela ngithi libonke ngabantu libongwe inkosi ali holikama eli injena ayibonge inkosi umuntu aqaleke abhekelele kakhulu kumipha usithoba isizokuzela laba abantu engibezwa bekhuluma ngokusithoba kakhulu isilo in his absentia bengelele ondlunkulu bakhona bingelela abantwana basendlunkulu bingelele uPremier ukhona phakathi kwethu bingelele siyathokoza baba wena ukhona ungqongqoshe wabakhona siyabingelela mhlawumbe ngenxa yesikhathi engumeleni nabangubingelela ngivumeleni ngithi all protocol observe amen umfundisi uthi usinike lo egameni likaJesu umfundisi wasesheshi la umntwana ubekhonza khona lesihlangano engizwe kukhulu bekade kwenza behamba ayothandaza kuleya ndawo ayipakwe nje imoto uyathandaza ngoba sihlangene nomntwana kaNkulunkulu amen ngicela ke ukufunda izwi lenkosi ngiyafunda ngicela uyenze bemfushane le ndaba yami ithi Genesis chapter 35 verse 18 Genesis 35 verse 18 eseyalela sekuphuma umphefumulo wayiqamba igama wathi nguBenoni kodwa uyise wathi nguBenjamini uRaheli wafa wangcwatshwa ngasendleleni eya eEfratha okuyiBethlehem Jakobe wamisa insika phezu kwethuna likaRaheli lelo lithuna liselapho kuze kube namuhla amen izwi lenkosi leli makabongwe uNkulunkulu ngifisa ukwendlula ezintweni ezimbili nje ingane zakwethu sizoqhubeka siye phambili 1 mayindaba ungayazi uJosepha lo uhamba nonkosikazi wakhe endleleni bamba kuphi endleleni washona unkosikazi kodwa kangashone wayevele ekhulele wazala umntwana wambiza noma wazala ingane wayibiza ngokuthi igama layo uBenjamini wasefake loqeda kuzala kwase bakhona ithuna lasala libekiwe laba yinsika ake nithi amen ngizithini yakizwa mayisele lensika yasala yaba isikhumbuzo sokuthi uRaheli wasala uRaheli ubalekile ngani ngoba wazala uJosepha Josepha ubalekile ngani ngoba uyo waba inkosi eGibhithe wakwazi ukulanda abakwaIsrayeli baze baphume kuthiwa baphume eGibhithe nje babefike ngoJosepha amen umntwana usalile endleleni babe sebethi abakhulu mabenze isikhumbuzo sakhe njoba sihlezi isikhumbuzo sakhe ukuthi siyamazi
Yenzeka kwesinye isikhathi umuntu aphile emhlabeni ahambe emhlabeni kuthuleke. Kodwa ma enze kahle umuntu njengomntwana sesala isikhumbuzo sakhe. Nanamuhla simi ngaleso sikhumbuzo. Nalapha la ngihleli khona. Amen bazalwane. Unendawo yakhe nje la hlala khona. Ngiyangithokoza undaba ezithi mafika ifika hlale khona ngithi awu Nkosi ngiyabonga. Ngoba usuke khona umntwana. Alibonga izwi lenkosi. Ngizothi ke bazalwane kuyenzeka uma uphila uNkulunkulu emuhle akuphathisa izinto ezinkulu uma uyiphathe kahle sikhumbuzo sakho sala sikhona. Sala simile ukuthi wena wenzeka. Siyamazi umntwana kade isho imbongi la imchaza endlela emchaze ngayo ziningi izinto azenzileyo. Amen. Ubemchaza ke mangabe ekhuluma. Bethi njalo mayikhuluma afika sibhala ispeech sakhe ngesingisi ajika sibhale nangesizulu. Hallelujah. Into akade eyenza umntwana ubethi mayisefike esontweni ubeke ikhohle ukuthi awusesesontweni. Kodwa amazi uNkulunkulu ngiyamemezela kubaphathi bonke ukuthi noma uNkulunkulu esinikeze ukuba siphathe kodwa uyo sephezulu kwazo zonke izinto. Ngoba masenzeka senzeka ngaye uyena ufike nomsebenzi asothi masiwenza suhlonipha umsebenzi mntwana ube uhlonipha umsebenzi kaNkulunkulu bewazi umsebenzi kaNkulunkulu. Angifisi ke ukuba kodwa isicelo sami sithi nje awu bahlonishwa umsebenzi kaSimakade asimphathele wona. Sikhumbuzo lesi somuntu kade ephethe umsebenzi kaNkulunkulu siyamkhumbula namhlanje. Baba noma esekhaya wazi uphethe umsebenzi kaNkulunkulu. Mama noma esekhaya azi uphethe umsebenzi kaNkulunkulu. Abangemova bosala behlonipha njoba nathi sihlonipha. Sala sivala amehlo bese ngithandaza. Baba wethu ongcwele ise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sikunika udumo baba wethu ongcwele. Sikunika udumo thwala lensindiso yethu. Baba egameni lika Jesu. Sithi baba wethu ongcwele siyabonga ukuba wasiboleka umntana wakho wahlala nathi. Wathi noma sikwenze sikwenzayo wayiso kithi wasigada wahlala nabantu wenza umsebenzi obalekile kubantu. Namuhla bayawukhumbula umsebenzi owumnike wona. Ngizothi ke noma bewukhumbula yenza Nkosi bangakhohlwa nguwe ukuthi wena umnikile nabo ubanikile kwangathi bangenza kahle phambi kwakho. Ngisho nami uqobo ngithi babongcwele sikusebenzele lo msebenzi bese kudunyiswa igama lakho ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ngino fundisi la uchaplain seduze kwami. Ukhona azakwenza nje. Sizobambisana naye. Amen. Ngicela ukuma protocol ngenxa yesikhathi. Ndeni ashenge. Ngiyathokoza kakhulu emakhosini. Singena kule nkonzo yokudlulisa imbali esizibeka lapha elibeni endlini elele umntwana wakaphinda ngene. Ngizocela nje ukuba abe protocol bangilekelele ukusondeza izimbali ukuba sizibeke khona. Ngizocela nje ukuba sisondele ngale ndlela. Siyabonga Baba, siyabonga Jesu, siyabonga Baba. Amen. Usithethele. Fundisi ngiyaqonda ukuphazamisa. Ngicela sisondeze imbali ukuze abaholi bangayikude. Zisondele la bacele Dr. Dlamoka. Ubaba uDokotela uButhelezi uzobe sesilawula ke ukuthi iyakubandi bese ke uyaqhubeka nokufundisa izinto ukuthi ucela usondele uDokotela uButhelezi ukuze sishole ukuthi bani usukuma kuqala uzosenzela nje leyo order
nginomfundisi ngoba umfundisi manje ubuya ngazela ufunda ukubhala phansi sinawo sifunda lokusemakhandeni kabhizi usesizwe inkulu yonke amakhosi asenkulu yonke akhona ngihlonishwa upresident wesihlabisa ngihlonishwa uNtuli abo-MEC nabanisa bonke abakhona sizocela uhlelo uhambe kanje naye sizomukela iy'mbali lezi abahlonishwa bazoyibeka la sizocela inkosi Niphiwe Mntwana waphinda angene uNdlunkulu wakhe nomhlonishwa uNtuli nomhlonishwa upresident uNgoja kusho ukuthi kuzoba yiro yokuqala le abazobeka emva kwalokho usolandela ngo-4 landelayo siyathokoza kakhulu socela inkosi yesizwe isihole inkosi uNdlunkulu umhlonishwa uMphemba umhlonishwa uNgoja ino uyalandela nje okay siyaqiniseka no khona siyakwazi the phone Siyabonga Baba, siyabonga Jesu, siyabonga Baba, amen, usithethelele. Siyathokoza kakhulu sicela uMntwana Phumzile asihole kulo layini olandelayo uNdunankulu inkosi uChiliza sicele umhlonishwa uMntwana Phumzile inkosi uNdunankulu inkosi uChiliza sicela uNdlunkulu Gwabini sicela uNdlunkulu Gwabini sicela uNdlunkulu sifuna ngani yabo Ndlunkulu isizwe sithokoza kakhulu sesocela ngathi ndosisezwe 40 ababenza 10 sizocela umhloniphi ndaba esondela bangayihla sondela ihlelo seyaxoxisa sacela ukubusisa abazalwane egameni likaJesu. Okay. Sacela abazalwane beFosi Baba ongcwele Inkosi yethu Jesu Kristu
nomsebenzi Nkosi ubufakazi bokuthi uNkulunkulu wethu ongcwele ubekile inkubo intombi yaphila sebebekile Nkosi baphakamisa udumo kuyo ezake uNkulunkulu wethu ongcwele uqhubeke ukunabisa kakhulu kakhulu siza abantwana bakho bonke bokuyo yela uNkulunkulu wethu ongcwele uphila kwabo bonke esithi sibusiso sikaNkulunkulu sonke uyise indodana nomoya wengcwele lapha njalo kuzibe phakathi amen. ngiyathokozela abaholi bahlale phansi ngoba ngizocela ukuba sesibhekela uhlelo lwamabutho ngizocela inkosi yesizwe nabaholi uNdunankulu nomhlonishwa Aphinya nomhlonishwa Mongameli nomhlonishwa inkosi yaThuluza nomashasha noNdaba nabaholi labo besilisa baye babuthweni sesibhekele ibutho abenza umsebenzi wayo ngicela abanye bahlale phansi ibutho lona senze umsebenzi wabo bese sikhuluma